Ngeguqe phezu kweqiniso elihlabayo. Ngikhuleka umkhuleko wokuthiba izinyembezi. Mama ngembatha ingubo yamanga phambi kwamaqaphelo omhlaba. Ngiqinisile ngiqinisile ngifunga phezu kwethuna lakho mama bese ngiphile ngathi ngithunjiwe ekhaya. Mama bese ngifisa nokuphila ngaphandle kwesibongo ngoba indlela bebengiphethe ngayo bengathi angisiye wakhona. Bengifisa ngisho ukuzokuvusa la emathuneni mama uma sengiswele uzongikhulumela. Sengaphenduka isigqila kondlebe sikhanya ilanga nginethemba lokuthi langa limbe empilweni yami lizokhanya ilanga. Ngoba nalo wayebizwa ngobaba wami kwafika usuku lakhe sengidubile. Wathi empilweni yami akasangeni ufuna ukubona ngizophelelaphi. Kwakuthi uma sidibana ezibhambanweni zomgwaqo ngisabe ngisho ukumbingelela ngoba wayethukuthele ubaba. Xola nhliziyo yami kuwena kwatshala amaqabunga enzondo. Mhlawumbe ekhaya mina bangithatha njengembangela yokufa kwababa. Uma kuwukuthi kunjalo baba ngicela uxolo ngoba usafiki nangephupho ngizocela uxolo. Umama babemlinda fulathele bamnyonkoloza. Bathi beletha mfazi befunga bethi uyobelethela ethuneni mbeleko yokugcina. Mina ngiyekhuliswe ngenhlamba wena mama ubusaba izingane zodadewenu. Mina bengijezela icala engalenzanga ungibheke emehlweni kuthi mntanami ungakhali bayakuqinisa kunomzimba osulele phansi ugxotshwe ukukhathazeka empilweni mama bengifunga ukuyifaka emqaleni intambo uma inkinga sezingiqaqela ngikhumbule ukuthi wena umabuye emendweni ngagadla zephuka umalume ephetha ngempilo yakho ngikubona uhudula amanxeba uthi bulala mina ushiya umntanami ephila umama umama wavela ukuthi wayesengizwela futhi eseqala nokungikhulumela Okuhle mama ukuthi uhambe emqondweni usungikhulisile wathi noma ngayini izofika. Hayi ufica umqondo uphusile. Ukufa kwakho mama kushintsha indlela yami yokuphila. Namhlanje ngibhekane nezingqinamba zokushiya umama ongizalayo. Ekhaya mina ngaxoshwa nesidumbu. Kwathiwa ngizibonele ngase ngizingcwaba ngemali ezalayo. Omashonisa bangishonisa phansi emgodini wenhlupheko. Bafuna leyo mali eyazalayo. Ngizokhala kubani mina ngilalele ngoba abangizalayo sebayilalela. Ngakho mdali lalela nakhu ukukhala kwami. Menginawe mina ngiyosifeza zonke izifiso zami. Umhlaba uyopha umama usakhuluma ngisho sithule. Uthi uma kufika ukusa ngingakhali ngoba nangale kwethuna kukhona ukuphila. Kuthi uma kwenzeka ngihlaselwa ukufa angimemeze umzukulu ngimchazele ngayo umama ukuze ngeke axwaye umzukulu umama uma esefika kwelamathongo evunule ngemvelo. Uthi angikhuleke kakhulu ngenhliziyo ukuze sibe moya munye uyongifaka ensimini yeqiniso ngizovuna lonke iqiniso lokungiphilisa uthi uma lifike kabuhlungu iqiniso lobulala umphefumulo mina ekufeni kwenyama ngingamqalekisi kunephimbo lendoda elizwakala emkhathini licela ukuphila emzimbeni osuwaphangalala lithi ukufika kweqiniso kwaqeda ukuphila emzimbeni ongasasifezanga isifungo awusithembisile ngiyashweleza-ke mina emkhosini wephasika ngihlabelela umhlabeleli wezoni nkosi yami ngonile mangigwetshe ngoba ngenza icala endleleni eya ekufeni uzohlangana nemphefumulo engazange ikuthole ithuba lokuphila ngoba umzimba unesiqalo unesiphetho kodwa umphefumulo iwona oyophila ingunaphakade kwabanecala-ke lokukhuba imiphefumulo ibayolithetha nayo ibafice balindile ngale kwethuna buka mina mama ngededele bengikufumbathisiwe lo mhlaba ungiluthile ngalandela abangani ngakhohlwa ukuthi mina kusenemisebenzi esangisalele ngiphume esibayeni somthakathi mama umzimba umanxebanxeba ngaphakathi anginasisifuba nginakugcina imfihlo ngaphakathi.